Inkantolo yomthethosisekelo yilapho udaba lokungaboni ngasolinye kahulumeni nezinyunyana seluze lwafika khona. Izinyunyana zashaywa ingozi engeqhubantwala inkantolo yokudluliselwa kwamacala athinteza abasebenzi phambilini nonyaka ngenkathi lenkantolo ivumelana nohulumeni ukuthi izivumelwano sokwenyuswa kwamaholo esasayindwa ngonyaka ka2018 asikho emthethweni. Manje abameli bezinyunyana batshela amajaji enkantolo yomthethosisekelo ukuthi leso sinqumo saba yiphutha. Collective bargaining is something that happens as a product of thorough negotiations, and once the parties then put a pen to paper and signed, they've satisfied themselves that there's been compliance with all the requirements. Abameli bezinyunyana basine bedidelana behlasela uhulumeni. They were promised salary increases which are now zero for the past year, and they too have adapted their lives accordingly, and government can't be allowed to walk away. Ephendulela uhulumeni ummeli uTimothy Branders uhlasele izinyunyana wathi lenkantolo akumele ngisho nokuthi ngabe iyalilalela lelicala. Ngenkathi abameli beqophisana enkantolo amalungu enehawu abe nemibhikisho ngaphandle kwamahhovisi kahulumeni ePitoli. Mbongeni Muthwa, SABC eGoli.